Siyalibingelela abathandekayo esithe sahlangana lamhlanje kulezi zifundo eziqakathekileyo. Okhuluma lani umfundisi uG Mlilo. Zanxusa engilawana baziveze. Ngiyalibingelela lonke, igama lami nguJack Thulani Moyo. Salibonani izihlobo ezithandekayo ngegama lenkosi, sihlangana kusona lesi sifundo salamhlanje. Okhulumayo nguRuben Ngwenya. Mahla bezulu, yalibingelela lonke. Okhuluma lani nguClainos Maphosa. Ngizanxusa leli thuba ubana sikhuleke nini. Baba wethu osezulwini, siyabonga Msindisi ukusinika elinye ithuba njalo elokubana singene kusona lesi sifundo. Sinxusa uMoya Oyingcwele ubana siphathise ukuchasisa sona lesi sifundo kubabukeli labalaleli. Esikukhulekelayo Mlimi ukuthi sona lesi sifundo sifinyelele izinhliziyo ekupheleni kwesikhathi. Umthandazo wethu kungabi yize ukuphatheka kizo lokuzilalela, sibe khona embusweni wakho, ngegama likaJesu, amen. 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 Sithanda bona sibonge inkosi bathandekayo ngokuhlangana phakathi kwalesi sifundo sokucubungula incwadi kaMarko. Namhlanje sizawuqala kuMark chapter 12 ngamafitshane, besingena kakhulu kuMark chapter 13. Isihloko sesifundo salamhlanje, isikhathi sokucina. Kanti indinyana yokufundwa ngekhanda sifumana kuMark 13 ivesi ka-26 leka-27. Ngizacela bona lisibalele. Verse 26 ithi, kuleso isikhathi abantu bazayibona indodana yomuntu isiza emayezini ilamandla amakhulu lenkazimulo. Izathuma izingilosi zayo ziqoqe abakhethiweyo bayo kuyo yonke imimoya yomine, kusukela emikhawulweni yomhlaba kusiya emikhawulweni yamazulu. Siyabonga. Isihloko sethu ngithe isikhathi sokugcina. Indlela yokufunda kwekhanda iyathinta ngendodana yomuntu isiza emayezini ilamandla amakhulu lenkazimulo. Nxa ukhuluma ngesikhathi sokugcina kuqala, kuyini okufika engqondweni zethu? Ukuthi isikhathi sokugcina kuyini ongakufika emakhanda ethu, engqondweni zethu? Esikutholayo lapha lesikunanzelela ukuthi nxa kukhulunywa ngokucina kwesikhathi, kutsho ukuthi kuyabe kuphela olunye ulutho kumbe isenzakalo. So esikuthola lapha yikugcwaliseka okukhona ukudilika kweJerusalema. Ngezinye indlela uJesu nxa elabafundi, nxa eveza indaba yokuphela kwesikhathi, kwakugcwaliseka ukukhomba ukuthi iJerusalema yona leli khonza kuye yayizadilika. Okunye sikutholayo yizehlakalo ezenzakalayo kuwona lo mhlaba esiphila kiwo, ukuthi nxa isikhathi sesiyaphela kulezinto ezenzakalayo okuyikuphela kwesikhathi, okungangokuthi siza kuthola okuningi esifundweni ukuthi nxa uJesu wayekhuluma ngokucina kwesikhathi kulezehlakalo ezazivelela umhlaba kumbe ezazizavelela abafundi. Kusincedisa ngani ukwazi ukuthi isikhathi siyaphela emhlabeni? Kwakubancedisa ngani abeJerusalema? Thina kusincedisa ngani khathesi? Kusincedisa ngokuthi silungiselele. Ye, ngoba aluba siphiwe ukuthi kuza kwenzakala lokhu lalokhu lalokhu, kwenza ukuthi ngibone ukuthi hayi, isikhathi sesisiye ekugcineni, bese ngilungiselela, ngoba indaba emqoka yikuza kukaJesu, bese ngilungiselela ukuthi uJesu esiza andithole ngilungile. So ngenye indlela, Jack, nxa sikhangela isifundo salamhlanje, uma umuntu engathi yena sisifinqe ngebala elilodwa, nxa silalele laba abaningi bekhuluma ngokuthi sisincedisa ukulungiselela, kuyini okufumanayo khonapho? Kuyini okutholayo? Singasifinqa ngebala elilodwa sithi isifundo salamhlanje silethani kithi sonke? Ngibona ngani selikuthintile ukuthi ibala bengingalisebenzisa ukuthi lungiselela. Lungiselela. Yilo eliqakathekileyo kakhulu, kodwa khonapho ekulungiseleleni ulungisela ungakwazi kahle kahle ukuthi isikhathi siphela nini, kodwa uphiwa i-time frame nzatsho yokuthi ungabona lokhu lalokhu sokwenzakala, nanzelela ukuthi sesisiyaphela, even ungakwazi ukuthi siyaphela nini, kodwa usukwazi ukuthi sesiqalisile ukuphela. Yeah, oh, lekwenza kahle. Ngithathekiswe mina ngo-chapter 13. Akusibalele ivesi lokugcina eka-37. Ngifuna nje ukufithizela amagama esiwakhulumileyo ukuthi liqinisani leyi chapter. Verse 37 ithi engikutshoyo kini ngikutsho emuntwini wonke. Lindani. Lindani. Amen. Lindani, lungiselelana, angithi kunjalo? Yes. Yes, yes. Bathandekayo, isifundo saleli viki siyaqala ngokuthinta ngomfelokazi. Indaba kamfelokazi esifumana kuMark chapter 12. Besingena kabanzi ku chapter 13. Lapho sahlana khona lokwehlela iJerusalema, okwehlela ithempeli eJerusalema labantu bakaNkuluNkulu ngezilinganiso zokuphela kanjani kwesikhathi. Sinananzela inkulumo eningi kakhulu ekuMark chapter 13. Uyayithola futhi kubani? KuMateyu 24. KuMateyu 24. La kuLuke bani? 21. La kuLuke 21. Ngokunye sakuthola khonokho. UMark 13 lesi sahluko siyasincedisa ukuzwisisa lezi zihlakalo zesikhathi sanjani sokugcina, njengoba sesitshilo. Kuzamele futhi sazi ubana lezi zinto ziyaqala nini izikhathi sokugcina, njalo ngaziphi izikhathi embalini yomhlaba lapho iza kuphela khona. Size sibona le njongo kakhulu yesifundo salamhlanje. Sesivele satsho ngaphambili ubana okuningi yikulungiselela. Ngicela usifundele uMark 12 verse 41 kusiya ku-44. Verse 41 ithi uJesu wahlala phansi malungana lendawo yokunikela, wakhangela iningi libeka imali yalo enkongozelweni yethempelini. Izikhulu eziningi zaziphosela imali ezwayo. Kodwa kweza umfelokazi ongumyanga waphosela okuyizicetshana kwethusi okubili okulingana lengxenyana yendibilitshi. Esebizele kuye abafundi bakhe, uJesu wathi kubo, ngilitshela iqiniso, umfelokazi lo ompofu ufake okuningi enkongozelweni kulabo bonke. Bonke baphe ngokwenotho yabo, kodwa yena ebuyangeni bakhe uphosele konke alakho, konke abemele aphile ngakho. Singakhohlwa ubana sikhuluma isikhathi sanjani sokugcina. Kule indaba esanda ukufundwa, nxa siyilalele kahle, kuyini esiphuma lakho? Kuyini esiphuma lakho? Lapha basethempelini kuyanikwa iminikelo. Omunye nxa echasa uthana iJerusalema yayiyisakhiwo esasisihle kakhulu, abantu abaningi babehlangana besanikela ini iminikelo yabo. Nxa besilalela indaba ke, kuyini esiphuma lakho kule ndaba? Sibonani, sifundani kundaba kamfelokazi lo lezikhulu, lenkulumo kaJesu Kristu ekhuluma labafundi bakhe? Esikutholayo mfundisi lapha ukuthi umama lo wanikela ngokupheleleyo, ngoba wanikela yonke imali ayelayo. Nxa sesibuya kulaba sithola ukuthi banikela okuseleyo. Nxa sikhuluma ngokuseleyo, ngabantu ababenikela engathi mina ngokubonwa, kodwa lumama wanikela ngenhliziyo yakhe yonke. Like lathinta ngendaba eJerusalema, yikuthi isikhathi lesi abantu ababephila kiso, iJerusalema yayindawo enhle, so ngezinye indlela babenikelela ethempelini, babenganikeli kulo abalobudlelwano layo. So ngezinye indlela ekunikeleni kwethu esikukhuthazanayo ukuthi nxa sinikela, sinikela kuJesu esilobudlelwano laye, kasinikeleli ukuthi ngoba sihambe sayakhonza ethempelini, leyo mali ukuthi izasebenza njani asomlando wami. So umama lo sithola ukuthi yena wanikela ngokuzwisisa ngokupheleleyo okuvela enhliziyweni yakhe. Yes. Omunye uthini, ufumaneni kule indaba? No, ungakhangela iBhayibheli ithi uJesu wathi unikele kulabo bonke. Bonke. Kulabo bonke. Ngezinye indlela kakuyi ngevalue yomnikelo. Akuyi ngobuningi. Uye engathi ubuningi, kodwa kuya ngenhliziyo engemva kokunikela. Yeah, ngoba labana bakhangela ukuthi bona balakho izimali zabo, nxa zibala kuthiwa unikele ngemali engaka, amakhulu amangaka, kodwa umama lwana wathatha ayelakho konke. Ngenza indlela kuthi ukuthi wanikela impilo yakhe yonke. Yonke. So ngenza indlela uNkulunkulu nxa simnikela, asinikeleli abantu, kodwa impilo zethu kaziye kuye zonke zingumnikelo. Sizananzelela ukuthi singenza njalo asize sikhangele ukuthi ubani unikele ngokungakanani, asize sikhangele ukuthi baza kuthini, bacommente bathini ngemva komnikelo wakhe. Kule ndaba ezazenzakale Engithola ukuthi lo mlobi lapha uyasichasisela ezenza ukuthi abantu balethe iminikelo kwesinye isikhathi umuntu agcine engasanikeli. Yeah. Umlobi uyasivezela lapho ukuthi abantu ababe ngabathungameli ethempelini babe ngabantu ababi, babe ngabantu abangalunganga, babe ngabantu enxe babesebenzisa buchapha lana imali. UJesu lokhu wayekwazi kamhlophe ukuthi lapha into kazirayithanga. Kodwa isimanga ngesokuthi kazange avimbele abantu bana bengahambi beyinikela khona ngale. Ukukhangele konke kusenzakala kodwa akabavimbeli. Seke ngezwa abantu bethana hayi ngenxa yokuthi abathungameli kusebenzisa so imali yami angisahambisa imali yami yokunikela. Kungangcono nginike abahawulayo ukubana nginjani ngiyenikela. Sifunda sifundo bani ngalo mcabango okungamiswa kweminikelo okungakhangeli vele kumele sikhangeleni nxa sisiyanikela. Nanzela ukuthi okokuqala vele ma unikela sake safunda esinye isifundo I think ngo-2018 ekota le sithi stewardship addressing the motives of the heart. All right. Yayithinta khona lokho ukuthi kwesinye isikhathi actually not kwesinye isikhathi vele ma unikela onikela kuye ayisilo bandla, ayisiyo muntu, ayisiyo mfundisi. Right. Othe unikele ngulo okunikileyo lokho athe ukunikele. So unganikela ukhangele ukuthi engimnikayo uyenzani ngemali yakhona. Vele uzagcina ucabanga ukuthi ngcono unganikele ngoba abanengi abathembekanga. So khona phana sihle siqale ngokuthi sincedisane ukuthi ugogo ezonikela wayengakhangeli abathungamelayo ethempelini. Wayekhangela ukuthi uNkulunkulu ungibusisile and ngibisela kuye lokho angibusise ngakho. Phezu kwalokho kakhangeli ukuthi kusasa uzadlani ngoba mayifundwa ekugcineni ithe wanika konke ayelakho wasale ngela lutho. Lamanye ama commentators athi vele wayenikele maybe ayikuholisiwe konke. Wathi enza phila ngakho from this point angikwazi ukuthi ngizawuthatha ngapha but lo nginike lokho ngiyakwazi ukuthi uzanika okunye. So yena ukhangela uNkulunkulu ombusisileyo kalandaba labanye laba yikho legunya lokuthi ehambe ethempelini abanye benikela imali eziningi yena kabi lenhloni ngeyakhe encane le incane kwabanye but kimi yiyo yonke. Kimi sokulethe omunye umbuzo engqondweni zami. Othena njena usithena wanikela konke ayelakho. Kusifundisani ngalo umama funa lawona kuthiwa balethe imali zabo eziningi amatshintshi okade sisho njani. Yeah, usho babekwazi ukubana imali le ngizayasebenzisa kulokho yakhona nansi le change. Kodwa wayethembeni? Wayethemba ukuthi wayezaphila njani? Kusifundisani ngomnikelo? Ngibona okuyinkulumo lo indaba le kamama lo iyabuyela futhi kumama lwana waseZerefati. La kwathiwa yena kanikele kakapheke konke alakho aqala anike umprofeti. Kusifundisani ngokunikela lokwethemba uNkulunkulu? Sizananzelela ukuthi umama lo wayekwazi ukuthi kulabantu abanothileyo. Njalo ekwazi ukuthi khonokho kuncane alakho kuvele kuNkulunkulu. Now wayekwazi ukuthi nxa ehambisa ngale ubhenkile ngoba lo uNkulunkulu uthe izinyoni kazilaziphala kodwa uNkulunkulu uyazinakekela. Wasinazela ukuthi yena akasiyo nyoni, uqakathekile kule nyoni. So nxa kuyikuthi inyoni ziphiwe ukudla zingaze zicake zibulawe ngendlala ngoba kungela kudla, kuthi ukuthi yena lapho kuvele khona le mali inengi eseleyo kulale ayiphiweyo. So ngezindlela nxa sinikela siyabhenka kumlimi. So nxa sinikela sithi uNkulunkulu lokho obunike khona vele bengingelakho. So nxa ngingelakho uthi ukuthi ngingakubuyisela kuwe ngibuyela kusimo bengikiso ungakangiphi. So awusoke ungichiye ngilamba ngoba ubungiphile vele kuqaliseni uzanginika futhi. Nanso indaba eqakathekileyo. Yeah, ngibona sofuna ufika la okunye, yes. Sokukuningi. Yeah. Nanzelela okunye futhi la. Nxa uJesu ekhangele lokho kusenzakala, ngithole I think into ezintathu. Okokuqala, uyabona Konke okwenzakalayo akaboni thina esikubonayo nxa abantu benikela kuphela. Ukwazi ukuthi lowo onikelileyo unikele kusuka ngaphi, usele lani, i-state sakhe sinjani khathesi. So ubona beyond lokhu thina esikubonayo. So ngokubona kwakhe khona lokho kumele kusinike isibindi sokuthi even sisezikhathini ezinzima, it's not like yena akakwazi, uyakwazi, kodwa expecta ukuthi sithembeke kunjalo. Okwesibili, ngikufake njani, ukhangela i-judgment yabantu abanye ngokunikelwa kwabanye, ekutheni nxa abanye benikela, thina ngokubona kwethu sithi ha, ugogo lowo uyadlala, wayezonika amakhweni amabili, and makuchasiswa laphana omunye umlobi ingxenye nxa sebeyi-breaker down sebeza kubonisa ukuthi vele omunye uze wabhala ukuthi kwakungama-crumbs, kufanana lama-crumbs, imvuthu, uzonikela imvuthu lapha. So thina ngokubona kwethu sithi imvuthu lezi khathi gogo wayezihlupha, but kuJesu yena ubona ukuthi imvuthu kuye, imvuthu kithi, kuye ayisizomvuthu. Imvuthu lezana zifoma much bigger, a much bigger portion of lokho okunye sokukhitshwe ngabanye. So ukubona kwethu akufanani lokubona kwakhe. Yikho okunye okukhulu engunenzela thina indlela esibona ngayo ayisiyo yena uJesu abona ngayo, because ukhangele from lapho engisuke khona lalokho engikuthweleyo ngize ngizofika lapho ekunikeleni. All right. So Yes. So ngezinye indlela lapha engikutholayo lapha yikuthi ebuyangeni bethu, spiritual ebuyangeni bethu, anivele kasilalutho, kumele sinikele konke silakho, ngoba konke silakho thina kayisiko kwethu. So umama lo ngizwisisa ukuthi unikela ngokuzwisisa yena ukuthi lokho akutholileyo ukuthole kumlimi, so unikela ngakho konke ngokuphelela. Laba kuthiwa babenothile laba, nxakaze silandiselwa babe lenzuzo eningi, but lo unikela ngobuyanga bakhe. Ngisengakhumbuli ibandla le ngeleseMacedonia, ukuthi ebuyangeni balo lanikela, umsebenzi wevangeli wahamba. So lathi kade singazikhangela sithi asilalutho, but umlimi yena ukhangela ingaphakathi yethu ukuthi sinikele yini ngokuphelela. Bese ngithinteka lapha, mfundisi, ukuthi senzani lamuhla. Uzathola ukuthi abanye sinikela ngoba sifuna ukuthi kubonakale ukuthi sila siyazuza. Eyami islip sami silemali eningi. Abanye sinikela ngoba maybe siyesaba ukuthi nxa singanikelanga asuke sikhethelwe imisebenzi. Abanye sinikele ngezizathu ezitshiyeneyo, right? Abanye bese sisekela ukunikela, sithi ukwakutshiya lapha umfowethu ukuthi sithi ah, lamhla kule nkulumo bathanda abafundisi badla imali yethu. Sikuzwisa ukuthi nxa uNkulunkulu esithi buyiselana okwechumi bese linikela, the moment ngisithatha that action, ayisiyo yami ukuthi isebenze njani, asomlando wami. Nxa kukuthi kumbe mhlawumbe ngibonile, kangixwayise nxa ingasetshenziswa kuhle. Ngingabi lecala lokunganikeli, lokukhondema ukuthi lwana ngiyamcala ukuthi uzayiphatha kubi mina la bese right. So i-sin of omission abanye izasichaya sibili, ngoba bekumele ukuthi nginikele, angisanikelanga. Ngesabela imali engayisiyo yami. Ase siku-imagine sengilahliwe ngoba ngisabele ukuthi imali engayisiyo yami ayisoze isetshenziswe kuhle, ngangayiphi, ngalahlwa. So asenzeni umlando wethu okuningi. Umlimu ngokwakhe uyakwazi ukuthi uzakwenzani ngakho. Siyabonga ngokukhuluma. Okokugcina, Yes, okokugcina. okokugcina, yes. Sesithinte kakhulu on mina enginikelayo, but nanza ukuthi I think kumele sifike kupoint yokuthi laba esinikela kibo, abamanejayo lokho esikunikelayo, abathunywe nguNkulunkulu ukuthi kube yibo abayamukelayo bese bedispersa esikunikelayo, labo ngcono bethembeke. All right. Ngoba kwesinye isikhathi ugcina uzwisisa, akukho justified, but uyazwisisa why umuntu engasanikelanga, ngoba kukhona kubonayo. So ma bekhona abayenza abanye Abenza khona. benganikeli, laba balungisisa indlela zabo ukuthi bengabi found wanting nxa umuntu esengasanikelanga, ngoba bazablema yena la vele ulesizathu, I mean ule guilt yakhe, ule singamblame, kodwa mina lami akumelanga ngimkhangele, kodwa ngisho ukuthi la yena lo kabona iplan ukuthi ulungisisa indlela zakhe engabe lokho edlalisa imali engasiyo yakhe. Siyabonga ukubana la nxa kungaba labathungameli abangamachapha labo banganjani. Kabalungisa ubuchapha babo. Nxa belikade likhuluma kanje so okufika engqondweni zami ngalo umama onikele konke yikufunda kweyama kuNkulunkulu. Njengalokho etshilo ukuthi yena inyoni zezulu azilimi kazivuni. So umama lo uthi yena na hayi nikela konke wothi ngeyami ubani uJehova. uJesu wayekhangele njalo umyethu esetshilo. Kusho ukuthi uNkulunkulu ukhangele bathandekayo nxa sinikela. Singesabi ubana sinikele konke ngoba uNkulunkulu akufunayo inhliziyo enjani evumayo nxa inikela. Akusibalele uMark 13 verse ka-2. Verse ka-2. Yeah. UJesu waphendula wathi, liyazibona yini zonke lezi izindlu ezinkulu kangaka? Kakuyi kusala ilitshe phezu kwelinye, wonke azalahlelwa phansi. Asike sikhangelele indaba. Ngithe ekuqaliseni lapho siqala indaba kamama ka umfelokazi lwana. Sitshiya ukuthi yena ithempeli leli laliyindawo enhle ebukekayo kakhulu. Ya. Kodwa nanti ilizwi kuvese ka-2 akuzukusala ilitshe phezu kwaleli ilitshe. Ama marble stones lawa amahle kangaka asoze kusale. Libonani uKristu wayekhuluma ngani la kuyini ayefisa wona akulethe kubafundi bakhe ababelalele. Akusala ilitshe phezu kwelinye ilitshe. Siyananzelela ukuthi lapha kungemva kokubana bemtshengise ithempeli, bekhangelele belibuka bekhangela ukuthi laye uzahlanganyela kunye lawo ekulibukeni. Kodwa uJesu banika impendulo engathi yabadumaza. Bathi ukuthi sathi uJesu uthi hayi akula litshe elizasala liphezu kwani kwelinye ilitshe lingadilizelwa ngaphansi. Ezindlela uJesu wayebatshela ngokwakuzakwenzakala kungakenzakali. So phakathi kombuzo wabo uJesu uphuma lesifundo. Alright, qedisa. Abesebatshela ukuthi hayibo nxa sebaphenduluzanezela ukuthi ukhuluma ngezinto ezimbili. Mbona ngathi anti uthi njalo nxa sebembuza ke sebembuza izinto ezimbili bathi sitshele ukuthi lezi zinto zizakwenzakala nini lokuphela kwesikhathi. Right now iziphi izinto lezi ezelitshe lingasoze lisale liphezu kwelinye ilitshe. uJesu abe sebambulela ke okwakuzakwenzakala. Wayekhuluma ngokudilizwa kweJerusalema okwakuzakwenzakala kungakenzakali. Abe sebaba lezixwayiso futhi ukuthi bazabona njani ukuthi iJerusalema uthi lingabona iJerusalema selihonqolezile. Ophezu kwendlu kangehli ayedinga okusendlini balekanini ngaphi ezintabeni. Izindlela kwakuyisixwayiso ayebanika sona ukuthi bahlale belungile belindele ukukhulumela abantu bona ukuthi sibize lokulungiselela lawo umuntu ukuthi balungiselele leso sikhathi wasebanika ke lezibonakaliso bebezazibona. Okay. Okunye iJerusalema yayindawo enhle kakhulu ongangokuthi babekhonza imiduli. Bona ngenhloso yabo babe ukubanhle kwayo ukubukeka kwalo lilihle. Ithemba labo babelifake ebuhleni bengalifakanga kuJesu. Ongangathi namhlanje ukuthi nxa sisiye ethempelini kasiyikhonza ithempeli but siyakhonza lo esilobudlelwano laye owenza ukuthi isakhiwo lesi sime. So ngezinye indlela uJesu wayebavezela ukuthi lona leli thempeli elihle lizadilika. So lini ithemba lenu kalingabi sethempelini. All right. Yes. Okay. Ufuna ukukhuluma? Ngizasebenzisa i-example yokwenzakalayo iminyaka edluleyo. Kuthe sokulo lo mkhuhlane lo oke wasikhiyela ezindlini. Abantu abaningi bayehlulekile ukukhonza ngoba bebengasaboni imiduli ababekhonzela kiyo. All right, okay. Nanzothi imuli eziningi ubusubona ukuthi ukukhonza kahle kahle bebekhonza ngoba bayafuna ukukhonza kumbe bebekhonza ngoba kulabanye abantu ababancedisa ukuthi bekhonze. So ukungabi lemiduli kwenza abanye abantu babuyele emuva ekukhonzeni kwabo. So nxa abafundi bebuza bathi khangela mfundisi amatshe la anganani lokhu kuhle, ngazathi uJesu impendulo yakhe ayisekho emdulwini. Uthi lina libona ubukhulu bomduli alisaboni ubukhulu bukaNkulunkulu ongemva kwemduli leyi. So konke lokhu kuzabhidlizwa ukuze linanzelele ukuthi okhonzwayo ayisiyomduli, kumele kukhonzwe lowo owa-influencer ukwakhiwa kwento zonke lezi. So susani ukukholwa kwenu emdulini, lilethe ukukholwa kwenu kuNkulunkulu wemiduli. Siyabonga. Ngenye indlela ke Kumele sixwaye ubana ngitsho lamathempeli ethu angagcine seyisithixo kithi. Ukholo lwethu lungapheli ngaphi? Emdulini. Emdulini. Ngisuka bese ngithinteka mfundisi Yeah. ukuthi thina iwaphi iwiphi imiduli esimi phezu kwayo Alright. njengabantu. Abanye imiduli izimota zethu esesenza singakhonzi kuhle, abanye izimuli zethu, Zethu, abantwana abanye bethu. mhlawumbe ngama-TV ethu, kuningi osokuyimiduli okungasoze kusale kulelitshe eliphezu kwelinye. Nxa isiwa thina sisala singa so ngezindlela kasingakhonzi izinto, kasikhonzeni uNkulunkulu opha izinto. Yes. Njengoba etshilo umfowethu. Aseniphambili ngezixwayiso zikaJesu. Uvesi 4 kaMark 13 ulasixwayiso bani abapha bona maqondana lezehlakalo ezazabehlela uma esenza umsebenzi wenkosi, esenza umsebenzi, yeah. Ngifunde. Uvesi 4, yes. Verse 4 ithi, Uzakuyala ku-5 njalo. Okay, ithi sitshele ziza kwenzakala nini izinto lezi, njalo kuza kuba lesibonelo bani ukuthi sezizagcwaliseka. Verse 5, uJesu wathi kubo, qaphelani ukuze lingakhohliswa muntu. Baningi abazakuza ngebizo lami besithi nginguye, bakhohlise abaningi. Lapha sifunda sixwayiso bani kathesi esilethwa kubafundi emva kokubuza umbuzo wabo kuvesi 5? Ungafunda up to verse 13, kodwa ithuba soze lisivumele. Kulesixwayiso bani esisithola khonapho maqondana lo Jesu Kristu ekhuluma labafundi emva kobana eseke wa wabatshela esephendula umbuzo wabo ukuthi yena lokhu kuzakwenzakala nini? Sithola isixwayiso sakuqala lapha esithi qaphelani lingaduhiswa muntu. Ayesekuveza lapha ukuthi kuzavela izimpi, kuzakuba lomvukela, lani lizazondwa ngabantu. Ngezinye indlela kubuya kithi namhlanje ukuthi nxa silifunda iBhayibheli kasinanzeleleni ukuthi zikhona imfundiso ezinye ziyabuya ezingahambelani leBhayibheli. So kumele siqaphelisise ekufundeni kwethu ukuthi konke lokhu nxa kusenzakala kuyabe kusikhomba ukuthi isikhathi sesinjani, sesiphelile. So lapho iyasivezela nxa usehla ngamavesi, iyaveza ukuthi liza kuzondana, livukelane, umfowabo nomfowabo bavukelane. So konke khonokhuyana kuyasivezela ukuthi nxa isikhathi siphela akusoze kube lula nxa thina silandela uKristu. Kutsho ukuthi kuza kuba lokuzondwa, kuza kuba lokuvukelwa, kuza kuba lezimpi. Izimpi siyazizwa la khathesi, ezinye ziyenzakala. So konke khona lokhu kusikhomba ukuphela kwesikhathi esokuza kukaJesu. Omunye Ekuqaleni isixwayiso sakuqala, umbuzo wona uthe kuza izibonakaliso ezizayenzakala yiziphi? Iziphi, yes. Yena kaqali ngezibonakaliso, uqala ngokubaxwayisa ukuthi bengadukiswa, Naso indaba. beqaphele. Aqali ngezixwayiso. Exactly. Uqala alright. Ngokuthi qaphelani, Qaphelani, lingadukiswa, yes. ngoba kulabantu abazabuya bezenza mina kodwa bengayisimi. Then seqalisa ke ngezibonakaliso, kuzaba lokulwa lani lani. So kutsho ukuthi ukungadukiswa kuqakatheke kakhulu kuJesu kulezibonakaliso ezilandelayo. And akutsho ukuthi yazini mina kuhle kuqala, Kuqala, yes. ukuze laba abazabuya after mina besithi bayimi bengalidukisi, ngoba mina selingazi. Uthiwa kufana lo muntu osebhenki, kafundiswanga okulokhu edinga ukuthi imali e-wrong yiphi, wafundiswa ukwazi imali eyiyo. Ngilandela amagama akho la. Exactly. So khonaphana yazini mina imali yeqiniso, ukuze leyi fake mayibuya lina lizabe likwazi ukuthi hayi, thina esimkhonzayo siyamazi and usitshele ukuthi singathandi, siqaphele, singadukiswa. Kulamandla lokho. Then ma izibonakaliso sezibuya ezokuthi kuzaba lezimpi lamahungahunga ezimpi, lina ukholo lwenu luyame ukuthini mina liyangazi. Izimpi manje siba khona kini, yiyo isayini esibuya yokuthi okay, kutsho ukuthi lapha uJesu akutshoyo sokuqalisile, kutsho ukuthi isikhathi sokuphela sesiqalisile khathesi. Then sesilungiselela. Yeah. Sekusenzakala khathesi. Usathane wananzelela ukuthi i-persecution anceda, usathane wasengena e-church, waba lilunga laye. Nxa selilunga-ke, wonke amaqiniso abuya uyafaka intshefu encinyane. Kulula-ke ukuthi abantu baduke kanjalo, ngoba kulabaprofethi bamangase bekhona khathesi. Abaprofethi, abantu uzawuthiwa angatshela ilutho ngumprofethi, kungangcono alulalele kulalokhu iBhayibhile ekutshilo, ngoba abaprofethi bathinta izinto ezisihluphayo, ezithinta enyameni. So-ke njengoba sitsho, kudingeka ukuthi thina sazi esimlandelayo, singabakwazi uNkulunkulu, singabamazi, singabi mazi ngokumuzwa. Ungakunanzelela enza izinto sathi nasenzile ukuthi asela ndaba lokubala iBhayibheli, sifuna ukuthi sibalele sitshele ngabanye abantu. Asiwuhloleni umbhalo ukuthi ngoba kiwo lithi kulempilo engunaphakade. So singahlola umbhalo sizamazi ngcono uNkulunkulu. Izibonakaliso zizabe sezigcwalisa esikwaziyo ngoNkulunkulu. Uverse 13 uyangithinta, uthi yena kodwa ophikelelayo kuze kube sekupheleni nguye oza kusiliswa. So indaba isekuphikeleleni, ukuthi esikufundayo lokhu balaleli lababukeli, kasiphikelele ngoba kuzagcwaliseka. So kumele sibe ngabantu abaphikelelayo ekufundeni umbhalo, abantu abaphikelelayo ukuthi lanxa kunzima thina ithemba lethu kasilifakeni kuJesu. Othi ke ngizwe futhi iversion eyaleni iBhayibheli ukuthi lithini uverse 13 akhuluma ngayo. Verse Or ile ndaba eqakathekileyo ophikelelayo. Ithi bonke abantu bazalizonda ngenxa yami, kodwa lowo omayo aqine kuze kube sekupheleni Omayo uzasindiswa. Ophikelelayo omayo kanjani? Aqine. Aqine. Uze sithi right. Yeah. Kule verse ngiyayilibala eku Proverbs uthi a righteous man falls 7 times but a wicked man falls once. Ungawa ungavuki, awuphinde uwe futhi. Yeah, antu lokhu phansi. Lokhu phansi. Kodwa ophikelela evuka ugcina esima engawi. All right. So ngezindlela akutsho ukuthi kulezinto eziningi ezizalenza liyekele ukukholwa. Kodwa lingaphikelele ekukholweni lanxa kungakholeki lizasindiswa. Obunzimeni lizahlangana labo lingaphikelela, lingananzi, lingaaffectwa ibunzima, kodwa lilandele lowo okhulumela amazwi, liyasindiseka. Ngezindlela sizahlupheka. Ekuhluphekeni kwethu kasibambenini. Ukuhlupheka ayisikho kuphela kwendaba, kuphela kwendaba yikusindiswa. Ikhangela ofuna ukukhuluma, yes. Uba uthe khuluma usengikhumbuza something. Nxa esithi o wicked okhohlakeleyo engawa kavuki, then u the righteous uwa ka 7. Ma ukulalela uku-imagine ubona ukuthi olungileyo umile, ngoba nxa sifunda sengikhohlwe ivesi yakhona ukuthi ithi gqoka the full armor of God so that you can be able to stand. So olungileyo, exactly. So olungileyo ugqokile lokho kumele kugqoke. So umile. Engaze ewe uwa ngoba umile. Okhohlakeleyo uwa ka-1 ngoba vele yena uwile. So ukuvuka kwakhe kavuki ngoba vele ubengamanga. So kumele ugqoke ukuze ume, so that ungawa ulawo amathuluzi okuthi uphakame futhi ume. Okwesibili laphana kule ndawo uJesu wathi khona loba lingaze libotshwe lihanjiswe emthethwandaba lani lani, lingazihluphi ngalokho eliza kukhuluma khona ngale, ngoba verse 9 verse 9 10 kuya phansi, ngoba ngizalinika umoya oyingcwele ozalinika amazwi okutsho. Now mawufunda umoya oyingcwele kuJohn laphana kwenye indawo kuthiwa ngizalipha umoya oyingcwele oza kulikhumbuza lokhu elikufundileyo. So ngesikhathi lesi ngazani umoya oyingcwele useletha iknowledge asebeyifundile ngoJesu lowo, ukuthi nxa sebebuzwa abadingi ukucabanga ama response. Umoya oyingcwele uthi khumbula wabala lokhu kukhulume, khumbula wabala lokhu kukhulume. So kusikhumbuza ukuthi kumele sihlale sifunda ngaye, sibe sesisetshenziswa ngumoya oyingcwele to bring to remembrance all that we have studied. Amen. Siyabonga. Ngeke sadlula phambili, sichasa siya phambili. Kodwa engikuzwayo ukuthi yena uJesu uyaveza ukuthi ukukholwa ayisoku just walking, ungena emarket nje uphuma uzihambele. Ukukholwa kudinga ukuthi umuntu azimisele, kudinga ukuthi abekezele, kudinga ukuthi aqinisele. Kodwa ubuhle kulapho ugcina khona ukuthi ukhona umoya oyingcwele osincedisa. Bemvile ngizabuza lowo mbuzo okamoya oyingcwele. Akuye ku verse 14 usiya ku verse ka 18. Verse 14. Kodwa nxa libona amanyala abanga incithakalo kumi lapho okungesikwa khona, umfundi kazwisise. Lapho ke akuthi labo abaseJudiya babalekele ezintabeni. Lo osephahleni lwendlu yakhe kangehli loba angene endlini ukuthatha ulutho. Osensimini kangabuyeli emuva ukuyathatha isigqoko sakhe. Kuzakuba lukhuni kangakanani ngalezo zinsuku kwabesifazana abakhulelweyo labanga excuse me labangabadlezane. Khulekani ukuthi lokhu kungenzakali ebusika. Asike sikhangele indaba yamanyala encithakalo okhulunywa ngayo lapha. Ya, kulesi sifundo uMark 13 verse 14 kusiya 8 kuyini okukhanyiswa nguJesu okusenza sizwisise ukubana iyini le into eyesabekayo engamanyala kuyini khonokho? Mbona usesithathe sise kuDaniel. All right. Daniel chapter 7 ngayo. All right. Na uDaniel chapter 7 ubonisa uDaniel uboniswa izilo. Kodwa amehlo akhe athathekiswa kakhulu isilo sesine okuthiwa sasisesabeka silamazinyo ensimbi kuthiwa sadla safohloza okuseleyo sakunyathela sasilama silempondo ezilithumi. Now abe sesithi ngisakhangele impondo ngasokuphuma olunye oluncane lwasiphuna ezintathu lwasolisiba lomlomo lwakhuluma amabala amabizo enhlamba luhlambalaza ithabanekele lo phezu konke. Now uthi ngalibona amanyala encithakalo ehlezi lapho ongamelanga ukuthi abe khona yiwapha amanyala seconcentrate ephondolo loncinyane isystem le yokukhonza esingena iye kuma ungakhala isystem le ithi umuntu ngamele uyathethelela izono. Umuntu usemi lapha ngamelanga ukuthi ame khona. Othethelela nguNkulunkulu usesihlalweni. Umuntu usezithethe wazifaka esihlalweni sikaNkulunkulu ukuthi unjani uyathethelela yena. So uyasixwayisa ukuthi lingabona lokhu kusenzakala. OseJudea kabalekele ngaphi ezintabeni. Lo nesemasimini ungagijima uthi manje thatha ibhashi ngikhaya. Baleka ngoba sokulesikhathi esinjani esinzima esizayo khonapho. Yikho kungithathekisayo ngoba sesibuyisela ngale sesikhuluma ngokukhonza. Ngokujula kwakho ukuthi kanti vele sikhonza bani. I-system le engikhuluma ngayo i-papal system sizanazela ukuthi ekungeneni kwayo ekuphumeni kwalolu phondo abenza i-history siyakhumula i-Lateran Treaty, the i-treaty yenzakala between Rome and the Holy See. I-Holy See sikhuluma nge-Vatican lapho iRoma kumbe iRome eyamukela i-Vatican as the independent state, independent from Rome, yaphiwa amandla, lo mbusi wayo waphiwa amandla. Kodwa nxa esebusa ke umbusi esephiwe amandla ngezindlela nyamkhohlwa umbusi weRome owanika amandla kuPope uJustinian, right, ukuthi uPope usezabusa emhlabeni abuse lase-church, right. So ke now amandla wona awanikwayo esehlangene yiyozabangela uhlupho lolu okumele ukuthi abantu babalekele kilo ezintabeni. Sikhangele ukuthi indaba yencithakalo eJerusalema iza izigaba ezingaki? Ezimbili. Ezimbili. Singakayifika singakanabi kakhulu sisiya laphana ngicela asibalele uDaniel ngu-9 verse ka-26 to 27. Verse 29. Verse 26. Sorry. 26 to 27, yeah. Ithi ngemva kwezikhombisa lezo ezingamachumi 62 ogcotshiweyo uzaqunywa afe engela lutho. Abantu bombusi ozakuza bazalibhidliza idolobho lendlu yenkonzo. Ukuphela kuzafika njengesikhukhula. Impi izaqhubeka kuze kube sekupheleni sekumenyezelwe izincithakalo. Verse 27. Uzaqinisa isivumelwano labanengi okwesikhombisa esisodwa. Phakathi kwesikhombisa uzaqinisa imihlatshelo leminikelo. Kuzakuthi eceleni lethempeli uzabeka isinengiso esibanga incithakalo kuze kuthi ukucina okumisiweyo kuchithelwe kuye. Besingachaza kakhulu ngembali enye eningi kodwa ngifuna siyethinta nxa sixoxa abasithinte ngesinengiso sanjani sencithakalo oseqala sibona asithinte laphana. Njalo futhi uverse 26 uyakhuluma ngabakhethiweyo. Ngobani abakhethiweyo? Ngobani ongumthungameli wakusasa okhulunywa ngaye la kwala chapter? Yabona kulamagama abantu ababili ngifisa siqale ngawo. Okhethekileyo kuverse 26 lo mthungameli wakusasa. Okay, okhethekileyo lapho esimvezelwayo nguJesu. Singaya kuyona leyana chapter 9 verse 26 nguMesaya. Yes. Kwakusivezele embalini uJesu lapha ukufa kwakhe lempilo yakhe lokuthi wayeza kubethelwa. So nguye okhethekileyo lapha esimvezelwayo ukuthi konke lokhu lingakubona kusenzakala kugcwaliswa, kuyagcwaliseka. Anti sifunda uMark ukuthi lingabona lokhu okulotshiwe ngumprofeti ubani uDaniel emendaweni engcwele ingcwele sokugcwaliseka, ofundayo kanjani kaqedisise. So lapha ngezinye indlela sinikwa isiprofeti ukuthi lokhu konke singakubona sokusenzakala. Thina kumele thina nxa sifunda esiqedisise ukuthi uJesu nguye lapha esasimvezela ukuthi wayeza kufa, wayeza kubethelwa. So kwakugcwaliseka. So incwadi kaDaniel iyenza ku sizwisise ngcono incwadi kabani kaMakha futhi. Yes. Yes. Kanti ke lo kuthiwa anise okhethekile lo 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 nomthungameli ozayo ngubani maqona le ndaba yencintakalo. Okay. Ozayo lapha nokhulunywa ngaye. Ngayo ozachithwa yeah. Ozayo abanye bacabanga ukuthi ngundoda kwakuthiwa ngu-Antiochus Epiphanes kumbe Epiphanes owabuya ngo-167 BC. Kodwa isuye ngoba okukhulunywa ngaye la kuthiwa uza kuza emva kokuthi uJesu esebuyile wafa wavuka. So okukhulunywa ngaye ozayo ngundoda okuthiwa nguTitus, indodana ka Vespasian. So yena uza ngale kubo AD 60s. Ethungamela ibutho leRoma. Then abantu labo okhulunywa ngathi abantu bombuso ngabaRoma ababuya layo nguye obuye bethungamela bese bezobhidliza laphana. So uTitus nguye okukhulunywa ngaye umthungameli ozayo. Siyabonga. Ukhona umuntu okutsho khonapho? Siyeni phambili. Akungifundele uverse ka-19 ku chapter 3 ku chapter 13 I mean. Mark. Verse bani? Uverse 19 ku chapter 13. 19 uthi ngoba lezo zizakuba izinsuku zokuhlukuluzeka okungakaze kube khona kwasekuqaleni lapho uNkulunkulu adala umhlaba kuze kube manje, njalo kakuzukubuye kube khona. Siyabonga. Kule ivesi sekusivezela kathesi isikhathi esinzima esizayo. Sesizwile ngokubhidlizwa kweJerusalema ngoTitus, sazwisisa ukuthi kasuye Antiochus lo o Epiphanes owayesengcolisa ithempeli before uza kaJesu Kristu, owayeseletha nje leminikelo yengulube ngale. Sokuchasisiwe na uverse 19 usesivezela isikhathi sokuhlupheka esikhulu. I think lo verse 14 kumele abe lokutsho okuthize, akuyibale leyo bese sixoxa ngawo. Verse 14 uthi kodwa nxa libona amanyala abangayincithakalo kumi lapho okungesikwa khona, umfundi kazwisise. Lapho ke akuthi labo abaseJudiya babalekele ezintabeni. Asixoxeni ke ngoverse 19 sihlanganisa lo verse 14. Kuyini esikuzwisayo lapha ngala mavesi atshoni ikakhulu ngesinengiso la ngokuhlupheka lokho esikubaliselwayo? Embalini yeBhayibhili sike satshelwa ngamaKristu ehlupheka ngesikhathi se-Dark Ages. So ngezinye indlela umbhalo lo uyagcwaliseka ukuthi thina esiphila namhlanje ukuhlupheka lokhu kuzasivelela. Kodwa iBhayibhili selisikhombile ngaphambilini ukuthi lokhu nxa kusenzakala thina kasihlaleni sinjani. Uverse 37 usitshelile ukuthi thina kasihlaleni sinjani, silungile, silungiselele ukuthi konke lezo zehlakalo nxa zibuya kambe thina sizakuma yini, ngoba laphana indaba isekuthini manini liqine, sizakuma yini. So usibuyisela kwindaba ade xoxa ngayo eyophonjwana leyana. Yes. Ya, eyokuhlupheka ongazange kube khona. Ongazange kube khona. Kwaqalisa nini lokho kuhlupheka, kusiyagcina nini? Kuqalise ngo-538. Siyakhumbula ukuthi isisikhathi lapho u-emperor anika amandla akhe ku-pope ukuthi abuse. Now okwenzakala ukuthi iBhayibheli lasuswe ebantwini, selisuswe ebantwini latolikwa ngabathungameli ngendlela balitola ngayo. Owayephikisana lakho wayenjani, wayehlukuluzwa, bulawa, bafa abantu abaningi. Kodwa sinanzelela ukuthi isikhathi senesiyana safika lapho esaphela khona ngo-1798. Ungacabanga 1260 years abantu behlupheka. Asikhulumi ngesikhathi esifitshane nothi izinsuku, kodwa izinkulungwane zeminyaka. Kodwa ithe obambelelayo uza kusinda. Kulaba ababambelelayo abanye babetshiswa. Betshisela ivangeli ukuthi uyavuma umphike uJesu ukuze uphephe emlilweni, kodwa ngenxa yokuthi babemazi ababekholwa kuye babambelela, ababelungiselele banelisa ukuthi bame esikhathini sona siyana. Uthe kwaphela ngo-1798, kutsho ukuthi amandla lolu phondo oluncane kwahle kwaphela kokuphela yini? Ngoba nxa ngikhangela ukuhlupheka lokho, sivike saveze lapho ukuthi yena into zonke lezi zilezifundo ezihamba ngezigaba ezimbili, uhlupha kwalesana isikhathi lohlupha kwesikhathi sokugcina-ke. Sibamba njani ke naleyo yophondo oluncane? Kwahle kwama khonapho kokuphela yini? Andisizananzelela ukuthi iphela uNapoleon ethumele ugeneral wakhe wathumba uPope, right? UPope wakufa kumnyaka walandelayo, singakusambulo ngu-13, because sithola khona isilo kuthiwa andisilo sane sikuDaniel, senanisifunde kuDaniel chapter ngu-7, sihlangana naso kuDaniel ku-Revelation chapter ngu-13, right? Okuthiwa elinye lamakhanda aso laba lenxeba elalingabangela ukufa, akhona elabangela. Right, so ngezindlela umthungameli wafa, kodwa isystem kayifanga, isilo kasifanga. So ke sikho sithola ukuthi ngemva kwesikhathi esithile isilo saphiwa amandla, savuka futhi. Sesivukile ukuthi abantu bonke baqholozela ngemva kwesilo besikhonza ngezindlela ukuthi akazange isystem leyi ife, kodwa yavuka futhi. Sesingenisa abantu ekuhluphekeni kokugcina. Kokugcina. Yikho lokho elikutshoyo? Yes. Alright, ufuna ukuthini ngakho? Ah, usekuthintile ubaba, sekuthintile. Akusibalele uverse 24 usiya kuverse 32. 24 kusiya ku-32. Yeah. Kodwa ngalezo zinsuku kulandela lokho kuhlukuluzeka, ilanga lizafiphala, lenyanga kayiyikukhanya, izinkanyezi zizakuwa emkhathini, lezibunjwa zasemazulwini zizazanyazanyiswa. Kuleso isikhathi abantu bazayibona iNdodana yomuntu isiza emayezini ilamandla amakhulu lenkazimulo. Izathuma izingilosi zayo ziqoqe abakhethiweyo bayo kuyo yonke imimoya yomine, kusukela emikhawulweni yomhlaba kusiya emikhawulweni yamazulu. Ake lifunde lesi isifundo esihlahleni somkhiwa. Angavele amagatsha aso abe buthakathaka, angavele amagatsha aso abe buthakathaka lamahlamvu ahlume, selihle lisazi ukuthi ihlobo selisondele. Kanjalo ke nxa sekusondele, kanjalo nje nxa lingabona izinto lezi sezisenzakala, lazi ukuthi sekusondele khonapho emnyango. Amen. Lithini ibandla, bazalwane? Amen. Siyabonga kakhulu. Le indaba iyasithintela ngokuzwa kanjani? KwaJesu kwesibili. Futhi yes. Kuyini okuqakathekileyo kumethwe yila amavesi na? Ngokuza kwesibili kaKristu lezibonakaliso zokuza kwakhe engakezi, yiziphi esingaziqamba manje emva kwana sokuthe kwafundwa la mavesi? Kuyini okumunyethwe yiwa la mavesi kumbe litestament elitsha maqondana lale indaba? Singaxoxa. Sithintelwe laphana kuvesi 25 ukuthi inkanyezi zizabe zisiwa ezulwini, lamandla asezulwini aza kuzanyazanyiswa, izibonakaliso zaphana esizinikwayo. Okunye engikutholayo lapha esikunikezwayo ukuthi ukuza kukaJesu kakusoze kube yimfihlo. So laphana sitsheliwe ekuqaliseni kuvesi 5 ukuthi qaphelani lingadukiswa muntu. So okunye esikuvezelwayo lapha kubabukeli labalaleli yikuthi lapha kumele siqaphele ukuthi hayi, kuyathiwa uJesu ubonakele endaweni ethile, a okuza kukaJesu kuyakuba kuza kubonakala ngumuntu wonke, ayisonto leyana eyimfihlo. So kumele siqaphelisise ukuthi ukuza kwakhe, nxa esiza, uzothatha labo abayenze intando yakhe, esikufundileyo kundinyana ethu ekwaziwa ngekhanda lapha. Siyabonga. Ubalisile lapho ukuthi nxa abantu bebona umkhiwa ingatsha sesiba buthakathaka, abantu sebeqalisa ukwazi ukuthi Ukuthi ihlobo hayi, sekusendleleni, selisondele, selisondele. Yes. Ke lapha ekuze kaKristu, yiziphi ingatsha ezibuthakathaka ezikhomba ngokuza kwakhe na? Useqambile okunye kwangikhona. Yes. Okunye lapho kuthintiweyo izinto ezintathu, kuthiwa ilanga liza kufiphala, inyanga kayiyikukhanya, lezinkanyezi ziza kuwa emkhathini. Izinto lezi singananzelela kumbali yomhlaba sokwenzakala. Okunye kwakhona, inkanyezi zike zawa, sengikhohliwe idate yakhona, abe-master guide bengasincedisa, 1833. 1833, angithi ilanga like lafiphala. Konke lokhu suke kwenzakala. So since kukhona kumbali yethu, kutsho ukuthi Sesikwazi ukuthi isikhathi leso okukhulunywa ngaso sesisondele. Njengalokho sikhuluma ngesikhathi sokugcina. Yes. Ufuna ukuthini? Now, bengisithi asikuthwele eBhayibhelini kuphela. Ungahamba kuma secular books. Yeah, even labo Lisbon earthquake. Umhlaba wakucapture khona, wakubamba, wakubhala. Right. Nxa umhlaba ukubhalile, ngoba ngiyakulokhu ukuthi abanye bathi hayi, into zeBhayibheli kazisebenzi. IBhayibheli iyakukhuluma kungakenzakali. Umhlaba wazokubhala usukubonile kusenzakala. Kuthi ukuthi lokho ke okukhonjwa yilokhu akungeke kuceze eceleni. Kuthi ukuthi ukuza kwaJesu lakho kunjani? Kuseduze. Kuseduze. Uthi njengonyazi ubona uvela empumalanga, ubonakala entshonalanga. Ukuza kwaJesu kuzabe kubonwa umuntu wonke ku-physical, bese kukhipha imfundiso leyana ukuthi hayi, sizabe sitshontshwa ngamunye ngamunye. So ukuthi uJesu uyeza physically. Secret rapture. Akula secret rapture, uyeza, amehlo wonke Azazi. aza kubona, njengoba kusambulo 1 verse Sizayibala leyo verse. Kulonye okuthathekisayo, bathandekayo, okuphezu kwalokho okuxoxwa nguMakho, iTestament elitsha lonke lilamagama athathekisayo ngalindaba yokuza kaJesu Kristu. Yiziphi izinto ezithathekisayo esizifumanayo maqondana lokuza kwesibili kaJesu Kristu ezithintwa nguPaul, ikakhulu ku-1 Corinthians 15 labaseThesalonika bokuqala ngu-4 verse 13 kusiya ku-18, lamazwi kaPeter, konke lokhona kule ndaba ezithathekisayo ezizo zihlukuluza abantu kakhulu? Kuyini? Mina okungithathekisayo indaba yabafileyo. Yabafileyo. Ngoba uMpostoli Paul, ungakhangela address ibandla leThesalonika, First Thessalonians chapter 4, lalihlupheka ukuthi kathi abafileyo vele kwenzakalani ngabo. Siyabangcwaba, kuthi ukuthi vele sokuyikwehlukana kokuphela. Uthi a lingadukiswa. Singathandi, asithandi. Athanda ukubana lingabi kwazi ngabafileyo benu, ukuze lingakhali ngabangelalo ithemba. Uma likholwa ukuthi uJesu wafa wavuka, ngokunjalo uNkulunkulu uza kubavusa ngaye uJesu. Lezi indlela okungithathekisayo, mfundisi, ukuthi abafileyo baza kuvuka. Bazakuvuka. Imagine ukuthi emangcwabeni kuza kuba njani ngalolo suku, lapho amangcwaba asala amanye evulekile, kodwa asiwo wonke azavuleka. Kodwa ngoba ukuthi abafileyo kuKristu baza kuvuka kuqala, ngezindlela siza kuhlangana lezi hlobo zethu ukade sehlukanisa. Siyabonga. Sithinte iziboniso zokuza kwakho kanjani kokucina. Nxa sizibona zigcwaliseka, kumele kufe lemakhanda ethu ukuthi hhayi, kulokuvuka kwezihlobo zethu, angithi? Ufuna ukuthini lapho? Yikho okwenza ukukholwa kwethu kube lo mehluko kwezinye inkolo, ngoba iprophecy iyiproof yokuthi lo esimkhonzayo nguye impela. Wakhuluma izinto zenzakala ngokuthi ngendlela yokuthi wakhuluma njani. From lokhu ukubhidlizwa kwethempeli, wakhuluma ngakho kungenza kungakenzakali, kwenzakala. Wakhuluma ngokuthi kuzaba lokuzamazama komhlaba, kuza kuyinkanyezi lani lani, kwenzakala. So asila sizathu sokungakholwa ukuthi uzabuya kwesibili emva kokuba izibonakaliso asekhulume ngazo zenzakale. Kulabantu abathi kade sezwa kuthiwa uJesu uyabuya, uya kathi uyabuya nini? Isizathu seleso uPeter uthi kuyini sokuthi aphuze? UJesu akafuni kube lo yedwa oza kubhubha. Okungithathekisa ngoPeter nxa eloba, uthi yena isithembiso sakhe uJesu kalibali. Ngezinye indlela sisabekezelelwa, mfundisi wami Jack, ukuthi nxa sibekezelelwa ukuthi uJesu abuye, yikuthi kumele nilungisise ukuthi ngihamba kanjani. Uyabhala uPeter lapho ukuthi sinanzelele ukuthi singabantu abanjani, ekukhonzeni kwethu sihamba njani. So lapha sinikwa ithuba elokuthi silungisise. UJesu akafuni kube lo yedwa ozanjani oza kubhubha. So ukuza kukaJesu kwesibili, akalibalanga isithembiso sakhe. Yebo, kambe abantu bangathi hayi, uselibele, usephuzile. Hayi, akaphuzanga. Isikhathi Kafuni kubhubhe lo yedwa. Yes. Ngifuna sigijime ngalokho okunye okuqakathekileyo. Uvesi 32 uyathinta ukuthi akakho umuntu owaziyo ngesikhathi sokuza kunye lezi ngilosi kazazi, kunye lendodana yomuntu, kuphela ubaba. Kungenxa yani esithi awula muntu okwaziyo? Ngawuthi abantu bayakwazi, kumele kube njani? Why phathula ukuthi awula muntu okwaziyo? Abaningi nxa bezwe ngezibonakaliso ukuthi sokumele bale ukuthi hayi, ukuthi nxa sengibona idate nje sokumele abuye. Kungenxa yani ukuthi awula muntu okwaziyo? Kusincedisa njani ukungazi? Kulungile ukuthi singabi kwazi ukuthi ubuya nini, ukuze sihlale silungele in case ebuya anytime. Ngananzelela ma ngikwazi. For instance, esikole siyakwazi ukuthi ama-exam siyaphiwa ama-dates, sibhala mhla kabani. Abantu abaningi ungababuza baqala ukulungiselela i-exam yona leyo a week before i-date yakhona. Abaqali ukulungiselela i-exam isemester iqalisa. So uNkulunkulu engakufuniyo yikhona lokho, ukuthi ngingabakwazi ukuthi ubuya mhla ka-15 August 2025, ngizahlala iminyaka lo uphele ngingalungiselelanga ukuthi ebuye. Kodwa u-August eqalisa, yikho senza, khumbula khona sokusele 15 days. So sokumele ngiqale ukulungiselela. So injongo yami yokulungiselela kumele ngihlale ngi Exactly, ngilungiselela ngoba ngifuna ukumbona vele and ngiready ukumbona engabuya anytime. So kafuni ukuthi simlungiselele nge-last minute, ufuna sihlale singabalungileyo. Yeah, kuyini okokugcina ongakutsho maqondana lale indaba esifunda ngayo la? Uzasitshela okho kokugcina maqondana lale indaba esifunda ngayo, ikakhulu ngamabala amathathu, in short. Asihlaleni silungiselele. Ukulungiselela kwethu kukhanya ngokuthi silinde kulowo othe silungiselele. Ngesikhiwa kuthiwa we are waiting on Jesus, not just waiting for him. So silungiselela simi kuye ukuze nxa ebuya esithole silungile. Siyabonga. Ithemba engingalitshiyela kubabukeli labalaleli ukuthi kasihlaleni silungile. UMark 13:37 uhle wathi stay alert, ngoba usuku kasinjani, kasilwazi, lo mzuzu kasiwazi. So kubabukeli labalaleli, kasihlaleni silungile. Awakho ukugcina busosikhulekele. uJesu uyeza. Izibonakaliso sezigcwalisekile. Yikho hlabela sithi konke kuyabubula kudinga inkululo. Akula muntu ongayidingiyo inkululeko lamhlanje, lanxa lalaba abalemali bayananzelela ukuthi a-a kukhona okuza kwenzakala emhlabeni, khonokho esikucabangelayo esingakwaziyo ikuza kukaJesu. Ngoba sesikhathini sokugcina. Sokugcina. Silungiselele nini, ngoba uJesu ufisa ukuthi sonke sibe khona embusweni. Amen, amen. Asikhuleke nini. Baba oyingcwele, siyabonga ngesifundo esimangalisayo esisilimukisa ngokubana kuyini okuza kwenzakala ungakezi. Sekwenzakele Jehova, sesikufundile okuningi. Okunye okuqakathekile ukuthi ukubana sikwenze ukubana singababazi ukwenzakala ukwehlakala kwazonke lezi zinto bese singasalungiselele. Kuqakathekileyo ukuthi simalithina silathi silungiselele, ngoba singalwazi usuku. Kungenzakala silale kungakafiki, aluba singalungiselelanga sicine silahliwe. Siphathiseke njengababukeli labalaleli ukubana sibale umbhalo siwuzwisise, bese siba lobudlelwano obuqinileyo lobuqotho lawe, ukuze aluba usiza Jehova uthole sikulindele ngoba silungiselele. Sicela konke ngokukholwa kulo igama likaJesu eyinkosi, amen. Amen.